All these days I feel like I guys bafethu we yabona ke ngiyenze ukhipha unyembezi ngize ngikhalile umfana. Awu shame. Hawu ngisho ngangihethe ngize ngibhoshe kodwa ngeke ngize ngikhalile. Oh geke shame. Uma lele ngagcina umkhalela ngale ya day le ya DK yebo mfethu. Uma ngamkhalela uguy ngamkhalela. Ngamkhalela ma I wasn't even able to eat. I wasn't even able to do anything. Guys, ngamkhalela and ngathi yazini ngeke ngize ngibatshela abantu leyo nto leyo. Cause manje ngeke ngize ngibatshela abantu cause manje kuzobe ngathi umoya lelo udlala ngami and then abantu bazothi udlala ngengane cause phela mina ngiyiqanda leni guys. Ngathi okay ke cause ngalesa sikhathi ngangisamthanda. Ngathi hayi okay fine. Singimxolele ngoba ngisilima vele ngithi vele ngisilima. Vele ngisilima vele mina ngimpatha vele. Ngathi okay. Singimxolele ngamxolela ke. Hayi kenyukela ma kenyukela. Yo, hayi guys ningam-follow guys cause siyenza into eyodwa. Yabo. Ningam-unfollow ningam-unfollow. It doesn't matter. Ngiqhubeke niwulalela umculo wakhe phela nilalelele hayi la kimi. Yabo. Ngiqhubeke nimsupport nje.